This bridge will rise above the river between Port Edward and Lusikisiki and will become the tallest bridge in Africa. The Podihadi Dam in Lesotho will feed 490 million cubic liters of water a year from the Lesotho highlands into the Vaal River system, securing water supply to several provinces for years to come. As we forge ahead with the reform agenda, an urgent priority is to ensure a secure and reliable supply of water across the country. Many people in our cities, towns, and villages are experiencing more and more frequent water shortages as a result of failing water infrastructure. It is impossible to live without water, as we all know, and it is impossible for the economy to grow without water. We are therefore taking a series of decisive actions to resolve the water crisis, to enable our people to get water where they live, whether in townships or in the rural areas. We are investing heavily in expanding our water resources. Wherever one goes in our country, we often hear our citizens raising the issue of water continuously. So we are raising this issue to a much higher level. And like we did with electricity, I know and I am hopeful that we will resolve the water crisis that we have. Loko famba uya atindaweni to tala ukuma ku ri vakhegulu va rila hi yona mhaka leyi ya mati. Va ku byela ku ri hi hava mati, hi lava ku ri hulumeni a hi tisela mati, hi ta swi endla swaleswo. Hi lava ku ri mi tiva kahle laha mi nga tshama kona ku ri mati a ta va kona, hi ta wa tisa mi wa kuma. Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezulu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupport njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Ayikho politician in this country that will change anything with policy, with announcements, ongayishintshanga the public service employees. At least from the assistant director level up to the point of HOD or DDG. Those people are the ones who are letting us down the most. And the majority of those people are African. They are not black South African. Angiyazi le terminology siyithatha. By the way, We are baningi African. abakhona la. That's why I'm taking it on. Yeah. Those are the people who are letting us down. Ba ma toll gate ethu. When we do business, sidlula kubona, siyabanikeza izinto. They are even carrying excess weight. Bakhona la. You understand? Those are the people who are traitors to the liberation cause. When you say sidlula kubona sibanikeza izinto, what do you mean? Meaning they request bribes for any program and tender of government. There is nothing you get done just simply following due process. There is nothing. Ayikho into ongayenza ungathandazanga ungambribanga ungayenza anything extra. Yabona when a president announces a program on a plan, don't think the delivery of that is straightforward. Not in this country, not with these public servants. Evikini eliphelile uma kubonakala ukuthi inkinga yamanzi ayixazululeki. Abaka SAPC bakhulume nabantu abaningi abehlukene abanolwazi nabangama expert. Ekugcineni base befonela uminister we-water and sanitation okumama uPhemi Majodina. Wakhuluma iqiniso lo mama. Wakhuluma into abantu be-ANC abangavamisanga ukisho ukuthi inkinga abanayo amanzi akhona
kuma reserves emadanyini akhona amanzi. Inkinga kushoda ama technical skills, kushoda abantu abaqualified abango-engineer abazokwenza umsebenzi ikakhulukazi komasipala ekufuneka ukuthi ba-maintain infrastructure ngoba amanzi akhona. Inkinga onakala la endleleni uma kufanele eye kubantu. Siyayazi inkinga yesibili ekhona la eSouth Africa ukuthi kunabantu ekuthiwa ama-water tank mafias noma kune-group ekuthiwa i-water tank mafias abaziyo ukuthi uma kunenkinga yamanzi kuzoqashwa, kuzophuma ithenda, kuqashwe imoto zabo kube yizona ezizothatha amanzi zihambisela abantu. Kodwa uma ulalela lo baba kwabona labo abathola lawo mathenda bawathola ngoba kune-connection abanawo. Uma ungasube nguwe nje usuke namhlanje uregister company wenze yonke into yakho nje ilunge, amaphepha akho akuvumela ukuthi ungawuthola umsebenzi. Kodwa uma ungadlulanga lapho ubhuti asho khona, uma ungadlulanga eyikhulwini eyithize washiya okweshumi, washiya ingxenye yakhona, angeke uzuyithola ithenda. Enye into futhi esibulela hayi ukuthi abekho abantu abaqualified eSouth Africa abanama skills ukuthi bakwazi ukumaintain infrastructure, kodwa ngenxa ukuthi kweminye imisebenzi ungena ngoba unekhadi lenhlangano, kweminye imisebenzi ungena abantu abadizile ngoba njengoba kuthiwa abekho abantu abanama technical skills, zibuza umbuzo ukuthi obani abasebenza khona, baqashwe kanjani. Ibhlungu indaba ethinta amanzi. Ngizocaphunela inkulumo kaMama Khawula la oseva kwi-Portfolio Committee Water and Sanitation odeploye i-EFF. Siyamazi-ke umuntu nje onegalelo kakhulu ikakhulukazi kuyo le Portfolio Committee. Futhi usenesikhathi eseva kuyo, unezinto eziningi azaziyo khona. Kwabalandela le channel bayazi ukuthi uma kukhona into eyikhulunywayo ikakhulukazi kwi-Portfolio Committee Water and Sanitation, ngijwayele ukuthi nginicaphunela amavideo khona naye ulizwe igalelo lakhe ukuze ukuphawula kwakhe uma esuke ekhuluma ngezinto ezi-affect abantu, ngoba kunomehluko phakathi kwalabantu abasebenza lapha abangabominister nabantu laba abasevayo. Njoba ngithi kunomehluko ukuthi ominister inkinga eyibhekana nabantu abazazi ngoba bona laba khona abanayo load shedding, abashoti ngamanzi, ngeke futhi kuze kwenzeke. Ngakho-ke inkinga ezi-affect abantu on the ground yibona abazazi kangcono. Ngizokucaphunela inkulumo yakhe, kodwa bekubalekile ukuthi sidlule kule nkulumo ngoba ithe uma ngiyilalela ngathi konje abantu baqashwa kanje. Uma kowesifazane kuyekuthatha advantage ukuthi ifuneka alale nalomuntu oqashayo, kugcine kuqashe komuntu ongaqualify ngoba kwesinye isikhathi ngenxa yenhlupheko ugcine evuma ukuthi ngilale umuntu wenkosi unginike umsebenzi. Uma kowesilisa omunye kuthiwe akakhipha imali, kuyenzeka. Ngicela ke uzwe la. A member of parliament odeployed EFF. Lapha sinenkinga yokuthi njalo njengoba safika la eParliament from 2014 sinenkinga yamanzi, abantu abanawo amanzi, umhlaba wonke unento efanayo, amanzi ayanqanyulwa ngamabomu ngenhlonso yokufaka ama-water gun. 2, ama-toilet ayanuka emalokishini, but kwezinye indawo kugijima indle njengaseGoli nje komndeni ama-toilet ayagijima indle. Uma ngithi ama-toilet ngizaba ukubeka ngembaba. Uhulumeni okhona kanendaba nabantu abamnyama because yena uyazi ukuthi akanankinga, yena uhlala ey'ndaweni zabadla izambane laPondo. Okubuhlungu kunakho konke
kunabantu lana emakhaya abadla amaphilisi, kunabantu lana njoba ngikhuluma nawe nje abagezwayo usuku nosuku obufuna beshintshiwe banikwa amaphilisi kuze bakwazi nabeyithole bephila amanzi awekho. Ezikoleni njoba ngikhuluma nawe njena eFendale ngoLwesibili ingane ziphume ngo-10 ngenxa yokuthi amanzi awekho. Lokho kukhombisa ukuthi ugovernment akanayo inkinga nomphakathi. Ezikoleni sikhona isikole ekuthiwa Isakhe Isizwe eWard 10 eWard 7 nakhona izikole zakhona azinawo amanzi, izingane funa zizihambe ziyokha amanzi emfuleni oyingozi obonayo ukuthi nabantu futhi lapho abantwana bangareshwa nabantu impilo zabo ayibhekelekile. Kade sasikhuluma indaba yamanzi, akekho noyedwa umuntu ocabangayo eEastern Cape isona esikhulu futhi nakhona Giyane banento efanayo, Free State indle igcwele yonke indawo amanzi awekho. Kusho ukuthi nje ayikho iprovince lana enabantu khona abamnyama enamanzi. Ibhedlela uthola ukuthi umuntu limele ngabe ugwaziwe. Angithi uyazi ukuthi umuntu mangabe eyakudokotela dokotela before or unesi adlulele kwesinye isiguli funa aqala washe izandla, kodwa manje uthola ukuthi akakwazi ukwasha izandla, akakwazi ukusiza isiguli amanzi engekho. Siyinkinga esibhekene nawo. Ungahamba manje uye eNewtown C uzothola ukuthi amanzi awekho. Bazotrithwa kanjani abantu? Kodwa njalo makukhulunywa ngalento yesona ugovernment ulokhu ethembisa into eyingekho ezingenzeki. Yini inkinga na? Thina sifika la eParliament sakhala ngalento yamathenda ukuthi amathenda iyona kanye lento eyinkinga elimaza abantu bakithi ngoba amazi bavala ngamabomu. Ngikhumbula nje last year sasihambile sobona ilokhuzana amadamu ngoba babe kade bekhala ukuthi amanzi awekho emadameni. Masithi siyafika amadamu wonke amanzi akhona agcwele, kodwa inkinga yibona laba abangafuni ukuthi abantu bakwazi bathola amanzi ngoba bona bayagaina ngama-waterkan. Usizi lomuntu wala eSouth Africa west kunoma liye phambili luhlehlela emuva. So kwale sona nje to me ngibuka mina idlala ngabantu lokwesinge isikhathi sabantu abazohlala belalele into yonke njenge engayiphambili. Ikhulume kakhulu mama la. Uma ngase ngithi khona engizokusho ngabe sengihlosa ukona le nkulumo yakhe. Ngoba lezi zinto akhuluma ngazo yilezi esizaziyo. Njoba sikhulume ngama water tank mafias. Labantu laba bathola amathenda bewanikwa uye futhi ugovernment. Ilabantu laba abathola so bayazi ukuthi labantu mabe banika ithenda bazoshiya okuncane. Athi usitshelile wabo somabhizinisi ngaleqaleni wathi ayikho ithenda ozoyithola ungadlulanga washiya kweshumi. Ayikho, awukho umsebenzi ozowuthola uma ungadlulanga washiya kwakhona. So kubalekile lokho kusho uMkhawula la kuyiqinisa engeke sesilibalekela. Ebhlungu ke lento ngoba yenziwa abantu abamnyama kubantu abamnyama, yenziwa abantu abalazi kangcono usizi lomuntu omnyama. Ibhlungu nje lapho. Kodwa ke makuze emalini ngisho abomndeni bayabulalana besini ke thina futhi uqinisile umama mayethi abalibondolo usizi ngoba bahlala endaweni zomntaka bani abezi nokuza uzobe ezofunani konje. Bazozama sezobe sebezocampaign. Ngiyakhumbula ngonyaka ophelile bake bambuza umama uPhemi Matshotini ukuthi ithini iplan yakho kulungisa udaba lwamanzi. Wathi umbalula no. Loyo sizoyikhuluma nje uma sekuzama election. Ngaze ngakutshela ngathi usizi lwakho luyi-campaigning tool for bona. Usizi lwakho lokuthi wena ushoda ngamanzi i-campaigning tool for bona. Ngoba yona into afuna abahehe ngayo sizokulungisela yona. Angiyibambe le video nezwi lami alifuni ukuba right angazi kwenze njani
bengingena umkhuhlane kodwa manje izwi lami alikafuni ukuba right kahle. Mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.